Bafo, izolo la ey'nkundleni zokuxhumana ngibone ngasemathuneni kunesiphithiphithi sey'moto zamaphoyisa kuphithizela abantu. Kodwa manje uma sengithola ngawe ekuseni uthi ungomunye babantu obeyingxenye yalesa siphithiphithi. Mhlawumbe uma ungasilandisa bekwenzakalani bafo? Bafo ngicela ukuqala la mfethu. Besikade sisuka la esiphanda khona eShopmoy Family Express ku-commercial. Ngihamba nowakwami siphethe ama-cardboards. Ngithwele umthwalo ngihambe sifike la esikala khona eScrapyard ePassage ngaseLagani. Mesifike ePassage eLagani sime kulayini. Sesisame kulayini ngilindele ukuqala. Ngithe sengu number 2 sekufanele ukuthi ngingene mina. Qhamuka ubhuti obegqoke ijini wangaphandle ngicabanga ukuthi waseNigeria ilanguage yakhe. Meqhamuka edlule ngoba besibaningi. Medlula abize mina kulayini athi mfowethu ngicela uzela kancane ngizathi ngicela uzongisiza la. Ngithi mina yini athi hayi kunento engifuna ukuthi ungibambise yona sizoyikala la. Mina-ke ngitshela ukuthi mhlawumbe into enkulu esindayo. Sisuke naye sambe size la kuRussell ngasemathuneni. Lesifika kuRussell ngasemathuneni singene kwi-flat uthi igama lalo kangilinotisanga ukuthi yini igama la ibuilding igama la. Singene kwi-flat kodwa kuyarenovate ngoba ngathi bazovula isitolo. Singene eflatini anginika ama-cardboards anginike nentambo athi asiwabophe. Ngiwabophe iside elilodwa ngingayifaki intambo zibe mbili wabe ngibopha ngentambo kagesi. Umthwalo shuthi ngiwubophe ungaqini ube ntekenteke. Ngedle etebhisini ngithe mase ngifika ngaphandle emnyango avela achitheka ama-cardboards agcwale phansi. Athe megcwala phansi ama-cardboards angene ngaphakathi athi uyofuna enye intambo. Uthe sayofuna intambo ngithole enye mina eyishiti. Intambo eyishiti. Ngiyithole bese ngiyayikezula ngiyidabule. Wathatha ama-cardboards ngiwatakishe. The time ngibopha bese yabuya futhi. Mebuya agobe naye umuntu ongisizayo abambe intambo ngale ngiyibambe ngala sidonsa. Sithe nje sisagobile sisayidonsa naye sobabili intambo kuvele kuqhamuka umuntu esingamazi kodwa akuyena wala mumbo lolu hlobo lama-Ethiopia. Vele kuqhamuke yena avele adubula abhekise ngakutheni isibhamu. Mhlambe ushayile mhlawumbe u5 bullets 6 bullets ngoba ngiqale ngachokheka kwinhlamvu yokuqala. Umqondo uvele wahamba kuthe sekuqhume esibili la ngiqale khona wabuya umqondo ukuthi hayibo siyalimala la khona sesisuka-ke naye sesibaleka silandelana siphindela la ngithathe khona. Lakhu umuntu kusedubula wonke umuntu manje. Yabo sibaleke siphindele la ngithathe khona. Yabo ngibaleke ngize ngidlula umama ngizwe ngaye sethi hayibo ngingala Sandile buya wona. Kwenze njani? Ngimchazele yabo. Athi manje ama-cardboards ethi mina hayibo ngiwashiyile phansi asakazekile bengeke ngibe busy nama-cardboards impilo yami le. Athi okay asama. Sithi sihamba sengimshila ngilo muntu. Sahamba still nangumuntu futhi uyabuya uphethe amancane futhi anginiki. Athi asambe siyoqhubeka siyobopha. Hayi ngivele ngiwathathe ngiwalahle phansi mina ngithi mandisa asambe ngeke ngikwazi mina ukuqhubeka ngibopha ama-cardboards sengicishe ngafa kanje sengisindile. Likhulu idlozi mami asambe. Sivele sisukeke naye sambe sibuye size ngala. Yabo sibuyele khona futhi okwesibili ngoba bese siwelile umgaqo. Mesiwele umgaqo ngokuthi ngibona abantu sebesiqongololo khona namaphoyisa ngathi bakumuntu oyedwa ngitshela ukuthi mina hayi shuthi yiyo lo muntu lo ngithi mandisa sambe makuthi uyashawa hayi nami ngizomgibela impela nduku
ngoba icishe ngempela wangibulala. Ayesifike lapha kusiyena sekwama Ethiopia noma amaSomala yena u2 asemotweni asedubulekile. Imoto isekankwe yona amaSomala yakhala yabona sekugcwele namaphoyisa. Kusekusanjalo sakhalelwa lokho. Qhamuka omunye futhi obehamba ngoGolf 6 omnyama. Qhamuke yena angene ngala esixukwini naye futhi ilana ke sisuke khona wana indlela aqhamuke ngayo yabona ukuthi ngazi ukuthi uze ngempi ngoba naye ngiseme ngithi ngiyabuka uphethe isibhamu naye yabo naye futhi owangaphandle la sekuqhamuka khona amaphoyisa amanye amaningi esesusa abantu efuna ukufinyelela kubona labantu njengoba bengunga imoto ekhala abanye yabo nje usuku la izolo lonakale nje sengiyolala ngoba bengirayizi kodwa ke kubonke idlozi ukuthi ngoba ngisindile shuthi hayi ogcwabe basangibhekile. Okungenzekani ukuthi lapha eSouth Africa ngaphakathi ngokulalela istory okungenza lapha eSouth Africa ngaphakathi amaSomali asenezimpi zawo ayilwayo nawo ngaphakathi mawukuthi uthi qhamuke elinye iSomali futhi nalo liphethe isibhamu? Ngokubuka mina ngoba osomabhizinisi kungenzeka ngoba phela ebhizinisini into enemali kuhlezi kubangwa kungenzeka mina ngendlela engibuka ngayo ukuthi ngoba abanye bese be-estimate ukuthi kungenzeka ukuthi mhlambe yilento eyenzeka abantu befuna ukubhodloza izitolo bethi abahambe mhlambe bese befuna ukuyiphindiselela kuthina abantu abamnyama. Babulala abantu abamnyama kanti? Yabo nje indlela bekwenzeka ngayo lapha abantu bese be-estimate bethi hayi ngeke mhlawumbe bafuna ukuyiphindiselela ngoba phela izitolo zabo zalimala and einsukwini futhi kuye kwaba neqembu labantu abaningi noma ngingazi ukuthi bekuyiphi inhlangano kodwa kuthiwe le nhlangano yabo ebelihambe libashaya libavalisa izitolo manje abantu bese beya-estimate ukuthi ngenze ukuthi mhlambe sebefuna ukuyibuyiselela kunoma umuphi yabo and especially isikhathi esiningi mekade kwenzeka into ezikanjalo ababuyiseli noma babuyisela kuthina ama-homeless yabo abasukeli abantu la bekuyibona banezinto zokuvula izitolo amathuluzi abantu isikhathi esiningi abagqamayo ithina ama-homeless yabo ngoba ngisho kuthiwa senzile lutho kodwa nje ngoba uyi-homeless yabo umuntu mefuna ukuthi ageze inhliziyo yakhe ithobeke uzoyisoba ngawe yabo so nje mfethu sisenkingeni sinenkulu Khize sibiside simajombelezana enhlamba yaphelele etshena ubadaphunela mumbo omhlophe okhanya amasesiswini awumadoda wena olala nomnenduno avuka khwifila ngaphandle wena kasingela nosambela gcwabe kayihlandle ugotshwa umama kunini sikufuna ungafiki phela ngeke ngangigobi yena kuphela umgoba akekho umuntu ndoda enjani hlobo lune ndoda losakhela lona hayi phela mengagotshwa yena ngizogotshwa ubani ngoba phela shuthi umuzi uyawa yabo mengavuki ukuthi engigoba Khize futhi bunga ulandisa abantu mfowethu ukuthi ubani igama lakho ungaba isibongo uvelaphi because uhlelo mfowethu lumayelana nokuthi umuntu wawela kanjani ezidakamezweni kodwa ibanga sesilihambe noMandisa ngokwezingxoxo zethu asizukwazi ukubuyela lapho into esesiyifuna kuwena ukuthi nadibana kanjani nama ups and downs esenike nabhekana nawo futhi nayinqoba kanjani izimo because endlini kunezimo ezilidela abantu ukutheni begcine bebulalana kunezimo ezigcina zilidela abantu ekutheni kube nama divorce kuhlukwane kusale izingane ezingenabani kodwa emgaqweni sifica ukuthi lento eyinkinga endlini nansi iphila ngapha emgaqweni so I think singaqala lapho okwanamhlanje but ezisobe siqhubeka mhlawumbe uphinde ubuya sesingakwazi ukuthi sibuyele emuva usilandise ukuthi
kwakade kwenze njani ukuthi uzothola ubambo lakho ey'nkalweni? Umfoka bani lo? Mina nguSandile Sibongo kwaKaMkhize, ngokuhlala ngikaNdengezi. La engikhulele khona, kodwa ngikhulele ngaphansi komndeni wakaDanisa. Yebo, ngathini kaDanisa kubo komalume kalo baba oshade noma ngoba uma ushadele kanzama. No, awusibreakele down, ungasikheli phezulu, because sicabanga ukuthi umphumela wendlela okhule ngayo. Uyilento okhuliswe ngayo. Maningi amathuba futhi ukuthi ngoba ulapha emgaqweni indlela obukade ukhula ngayo nezimo zempilo okhule ngaphansi kwazo izona ezikulidele la, because ngeke ngaphika olimini lakho igama elithi thina ama-homeless. So uma ungasichazela ukhulele emndenini onjani, ukhula kuphi, ufunde kuphi, impatho ibinjani, ubuhlala nobani, because njengamanje ngi-understand ukuthi kwamalume kubo kwalo baba oshade nomama, yabona sekuyinto ende. Awi-break it down leyo nto leyo. Okay, umndeni engikhulele kuwona njengoke ngichazile ukuthi kubalo baba oshade nomama, uyiwona mndeni-ke ngikhulele kuwona. Isikhathi esiningi angihlalanga nobaba kakhulu. Yabo, ngihlale kakhulu kuleli side leli la ikushadele khona uma, ngoba ngaso sonke isikhathi bengi-close naye. So lapho mfethu bengibathatha as umndeni, as ifamily, ngoba sikhula sonke siyingane nabafowethu oSithe oSihle. Yabo, besifunda sonke siyifamily, kodwa obekwenzeke emndenini mina njengomuntu obazi ukuthi owakhola bengenzeki ngokufana thina sonke. Bese kufanele kwenzeke kumina bekuhluka kumina, njengokuthi mesohamba mhlambe sonke kuyothengwa izinto ezihubo into kanjalo, uzothi mekuthengelwa laba abanye izicathulo amateyu nani bazongenelwa esitolo bethenge, mina sesihamba kucoshe la emgaqweni. Yabo, ama-second hand. Yabo, ngoba even ngisho kwezesikole, yabo, bengigqoka isicathulo esesisale komunye. Yabo, isikhathi kwesinye isikhathi ngihamba ngeenyawo. Yabo, la engikhulele khona. Yabo, bekunzima mina professor ngangokuba mfethu lapha benginanamantombazane mfethu akhona amadala ebengazuthi osisi bami. Yabo, kodwa umama lo wakhona indlela bengitreata ngayo, bengangitreati njengabo, ngokuba bengazuthi mina ekhaya mesikhona siyingane sitreatwa ngendlela eyodwa. Mina bengikwazi ukuthi ngivuswe ebusuku silele sonke sabafana, sothi ngizothunya utshwala mhlambe ngo-1 ngo-12 ebusuku. Yabo, mekuzoba khona kusinki izitshe engawashiwe ebeyisetshenziswa yizona iy'ngane lezo, ngeke ngivuswe kahle. Yabo, ngizovuswa mfethu ngokushawa. Yabo, kodwa mekuthiwa uma ukhona la uvakashile ngoba ubesehlala ngala ey'mbokodweni, kube ngazuthi nje impaso i-rice. Yabo, once wahamba ngiyasala ngiyasafarisha. Yabo, ngisho kuthiwa mfethu kunjani, imvula injani, yabo, nje mfethu impatho ibingekho right. Yabo, ngikhula ngazuthi u-anti wami lo, kodwa ekugcineni mese ngithola akukhona isekhaya la. Yabo, kodwa ngikhule ngazuthi isekhaya ngoba kumanje bakhona bonke baphelele, imina ngedwa ongekho. Lokho ngikuthola uma eseshonile kwasiwa ukhumbule phela ukuthi akukhona kini la. Yabo, lapho anginasemfeso ayikho into engingayenza. Yabo, yila ngaqala khona-ke nami ngabona ukuthi akusizi mfeso ukuthi ngiloke ngikhangeza ngcono ngiyimele, ngoba ngisakwazi nanokuthi ngi-attend isikole.
yabo ngaqala ngahlana nabafisi abangekho right elokishini siqale ngokubhema ingidi okuyi-Menrex sabhema i-Menrex ngaqala-ke ngajoyina ukuganga kwama-gangster yabo ngangabe ngisalawuleka-ke nami ngaqala ngajoyina ukuganga kwama-gangster ngahlana nabafethu yabo ngintshontsha yabo sintshontsha sihambe siyogqekeza amajalidi koDlufu yabo sibuye size labo kusise bese ngihlala naye oyingane zabo labo auntie laba yabo ngifike neCrossa ngithenga omaCrossa ngithengele ngisho iy'ngane zakhe yabo kube right yabo bengisafika nemali ngeyi-rice ngubhuti kuyena uyangazi ukuthi ubhuti kodwa once yaphela ngoba ngihlala nabo la angikwazi ngisho ukudla yabo nje mfethu impilo yaba nzima professor njengamanje isanzima mfethu yabo ongangokuba ngathi ngivelelwe inkinga yongakwazi ukuhamba ngivuke ngifise ngenzansi ngihlale 6 months esibhedlela ngathi mengiphuma esibhedlela ngibuyela khona ngoba phela ngakhula ngazuthi isekhaya ngihlambaye ngoba ngikulesimo engikusona bazongamukela and futhi ngangisengiyinikile ukuthi njengoba kukanje manje kumele ngithathe i-decision ukuthi ayi ngcono ngivele ngishintshe ngoba ngizobona okukhulu kunalokho yabo nginaloko ukuthi bazongamukela banginike i-support ukuthi ngikwazi ukuthi ngishintshe ngiphume kulento kube khona into engiyenzayo kodwa kunalowa angiyitholanga i-support ongangokuba ngathi ngifikile ngalala etruckini ey'krebheni kunomalume ekuthiwa uPhitho ngasekhaya okhanda imoto kuney'krebhe ey'ningi emgaqweni ngalala khona kulezo y'krebha lezo imvula inetha ngingakwazi ukuhamba kahle ngihamba ngey'ndiza yabo kodwa ukuthi benginike indawo yokulala i-shelter abakaze bakwenze lokho ila engadicayida khona ngisele angivele ngiphume kubona for good ngiyitshele nje ukuthi ngingedwa akekho umndeni mina umndeni esenginawo uMandisa lo ngiphilisana naye ngoba uyena ongi-understandayo yabo uyena okwazi ukuthi anginikele uthando lolu engingalisolanga le-family yabo ngoba abantu ekade ngiyitshela ukuthi bazonginika lona abakwazanga ukunginika yabo kunaloko balethwa uwese empilweni yami yabo ngoba nje nginje ngabe mhlawumbe ngikho nje professor yabo mhlawumbe ngabe kukhulu engikwenzayo mfethu yabo ngabe ngiqhubekile nesikole ngabe mhlawumbe ngi-right kodwa mfethu ngoba izinto ebezenziwa yibona bezingi-affecta kakhulu yabo esikoleni wahamba wafika ngathi bayasayivile Sapho uma ungasibuyisela emuva ile isiyi-pressure engake yasigcina wenza ukuthi ugcina uyeka nesikole. I-pressure yokuyeka isikole professor mfethu ngangingakwazi ukuthi ngibe ney'ncwadi ama-stationery into ey'kanjalo into zokugqoka esikoleni and kunzima mfethu uma ususe-high school ukuthi mfethu ungafika uhamba ngeyonyawo ugqoke u-grey inzima leyo nto noma ngifike ngigqoke itheki esikoleni kufanele kugqokwe iy'cathule right noma ngingasabanga amathafisi noma yini kodwa kube nje isicathulo esimnyama sesikole kube yishethi uthayi wesikole lokho nje konke ngangingakwazi ukuthi ngiku-afford ongangokuba ngisho ngacela kubona yabo angikwazi ukuthi ngisizakale yabo. Ingathini advice yakho kumuntu wesifazane onengane osithole sesimeni sokuthi manje kumele ayogana nengane yakomunye umuzi ingathini advice yakho? Advice yami mfethu ngibuka ukuthi koba ngcono ukuthi professor ingane yakhe mfethu eyishiye
kodadewabo mebesakhona noma ugogo mesakhona ngoba lento inzima. Kunamhlanje nje mina angikwazi umndeni wakubo kama. Angazi ngisho yedwa. Njengoba nje sengishiyile emhlabeni engishiye ngaphansi kwalabantu. Yabo njengoba sebengikhipha manje angisazi ukuthi ngizoyapi ngoba ngikhule ngazi ukuthi nawo umndeni wami. Ekugcineni umama kasekho sekuyavela ukuthi akuwona umndeni wami. Shuthi angisenayo indawo engaka kuyona. Yabo sekuqala kuba nzima lapho ngoba ngicela ukuthi ayishiye kodadewabo. In case noma khambe ebhekane naleli simo lesi azi ukuthi ingane yakhe i-right iyazi ukuthi isukaphi emuva. Yabo ngoba mina angikwazi umndeni wakubo kama. Ngezwe nje ngayo uma ngimbuza futhi ngasi igazi laselingitshela ukuthi uma sekuzophela iminyaka ethize ashona ngishiye emhlabeni. Yabo ngoba ngihlezi ngimbuza ukuthi kahle ikuphi kimi. Yabo esusuke emlazi kumina mangaphela emlazi la eduze ngeke ubekeni awusakhumbuli. Yabo ethi ekhaya isemlazi ngiyokuthatha ngelinye ilanga siyohamba. Yabo ube umuntu oyiphuzelayo uma wami. Ngiyokuthatha ngelinye ilanga siyohamba kodwa kuze kuhambe isikhathi leyo nto engayinaki. Yabo enake nje ezinye izinto utshwala. Yabo izinto ezikanjalo nalo muntu wakhe lo athandana naye mengimgqugquzela ngalento abo umuntu ongayinaki until useze wahamba emhlabeni inkinga isisele nami. Yabo inkinga isele nami manje. uMandisa uyikho konke empilweni yakho. Ya uyikho konke uMandisa. uMandisa mangathi unengane ngaphandle njengamanje niba nomuzi. Mina ngoba sengi-experience-ile le life profession ukuthi kungenzeka ingane yakho ukuthi isafarish. Mina njengoba ngimthanda ngimthatha nengane yakhe. Yabo ngeke ngoba ngiyazi ukuthi mfethu ukushiya kwakhe ingane lapha engekho eduze kwayo. Khulu mhlawumbe angakwazi ukwenzakala enganeni. Kodwa angagcine engabutholanga ukuthi kwenzakalani enganeni yakhe. Kungcono ukuthi ibe seduze naye. Yabo mina ngamthatha ngengane yakhe. Uqikelela ukuthi wena njengo stepfather ingane lapha ekhaya isale iphatheka kahle kodadewenu. Yiziphi indlela ongenza ngazo ukuthi uneshow ukuthi lengane leyivikelekile le? Mfethu lo mbuzo unzima ngeke ngiqamba manga. Indlela engenza ngazo ukuthi ivikeleke isupport ngoba mfethu odadewethu mfethu ngaso sonke isikhathi badinga ukuthi ingane yakho uyisupport. Yabo ukwazi ukuthi okay mengibashiye nengane yami la fanele babe nako into ezoyidla imali yokuthi bayibheke ngoba phela iyona into eyenza ukuthi ingane mesikhuluma iqiniso ukuthi beyithande kakhulu beyibheke ngoba ingane yakho uma ungayisupport akukho lolo ukuthi beyivikele ngalendlela ofisa ngayo wena. Yabo akukho lula. Kubaluleke endulo bafo sikhule ungatshelwa ukuthi lengane akuyona la ekhaya. Lengane yacelwa lapha ukuze izoba intombazana la ekhaya mhlawumbe kuzelwa abafana bodwa la ekhaya. O lengane akuyona la ekhaya. Uthothi uma ufikile uzogana nawe. Wena ukhula awazi ukuthi njengoba nawe babekufihlele. Leyo nto yayenzela ukuthi izingane ezincane zingagcine zikubuka ngeso lokuthi wena uyena la ekhaya. Nawe ungathi mawushawa bese kuthi ngoba ngiyena la ekhaya. Kubulawa nje leyo ngqondo leyo mindset futhi kuvikelwa nento yala ekhaya ukuthi okwala ekhaya izibi zegceke ezala ekhaya. Ngokucabanga kwakho ikuphi okright ukuthi ingane itshelwe nokuthi ingane ingatshelwa ngokwe experience osubhekane nayo wena? Mina bafuna ngibona ku right ukuthi itshelwe. Ngoba ukuthi itshelwe ukuze
ikhule yazi mfethu ukuthi kahle kahle angiyena wala ekhaya yabo, noma yenza izinto izenze ngokukhululeka mfethu, ingathi yenza into isitshelwa enye ukuthi awuyena wala ekhaya. Isiba naloko kufanele ihlezi nje yinaso leso sithombe ukuthi ayiyona yala ekhaya, uyabona. Lapho kulula ukuthi miyenza into ikhululeke ngoba vele iyazi ukuthi angiyena wala ekhaya. Kangakanani izothi yenza into isitshelwa enye ukuthi hayibo wena awuyena wala ekhaya. Mina ngibona kubalulekile bafo khona izokwazi nanokuthi iqhubeke nayo ifuna umkhondo wakubo makuwukuthi ayikwazi. Ngibona kubaluleke kakhulu mfethu, yabo. Hlangana kanjani noMandisa lo sekulawula manje? Awusithandi nje mfethu sibuyisele emuva. Idibana kanjani? Kwenza kanjani futhi nibhekane nezimo nje uMandisa sekayibale ningenabhekana nasemgaqweni? Mfethu, uMandisa sahlangana ngo-2016 ePinetown. Besebenza esaloni uyaluka uMandisa. Yabo isaloni bengekuthi nami mengisePinetown ngigunda kuyona kuyalukwa kuyagundwa yabo. Ngangisuka eKlofu ngiyodayisela omunye umuntu ePinetown othenga amagolide yabo. Yeah. Engifike ePinetown ngifica kunomfana wangakubo ekuthiwa uSitheni. Ngifica uSitheni ngithathe ngicela ungiphelezele ngiyodayisa laphaya kaJordani. Ngifike ngidayise sithole imali sabe siyesibayeni nendawo ekuthiwa iseSibayeni ekuhlalwa kuyona ekubhenyelwa kuyona, uyabo. Kodwa kusisike lapho bengakabheni ngeke ngiqhambela. Hawu kanti wamfaka. Sathana. Yabo. Ubengabhemi professor yabo. Nami bengibhema ingidi neRock. Into ebengiyise Pinetown ngifike ngidayise ngithenga ingidi iRock nogoloko bengiyiphuzela ugoloko yabo. Umuntu obebhema lo mfana lo Sithelo ngisho wangakubo. Sithebe sazana naye ejele yabo. Angithi ngize ngifikela ngaphandle sihlangane sibuye siba abantu esiyophanda nabo emajalidini yabo. Sesibayeni sibhema naye uSena. Sibheme siqede ngithi mina asambe mfethu samsiya KFC. Yabo ngoba yakhala ngendlalo nginayo imali eningi yabo. Sambe loSitheni ngithi ngifuna siyodla KFC mase sihlangana naye usise Passage uMandisa. Yabo ngithi mina sorry engizibe uMandisa usithatha ingane yangasekhaya leSandile. Bona ngikhulumele naye. Ngithi mina ayisitheni angikhulumele nayo bafo ibizi yabo. Ayibizi usithe lona-ke ngokuthi wangakubo umthatha isinoma kanjani. Ngoba uyamazi shuthe umuntu oyibhedela ababuye bengazwani naye ngoba namanje naye uSithe ula eSekwini manje namanje abazwana bahoshelani. Hayi ngibizela uSithe eze ngempela usisi uMandisa ngimbuze igama angichazela uMandisa kaNdlovu uhlala kaNyusu. Ngimchazele nami ukuthi hayi mina mfethu nguSandile yabo ngowa la kaNdengezi umfethu lona ngikubuke ngakuthanda yabo. Ngiseme ngimtshela ukuthi le yangane Sithe ngiyayithanda mfethu awuyibizi. Wavela wathi hayi yangasekhaya umakhelwane wami lo. Ngathi mina awuyibize wami. Ngimbize kusisi uMandisa. Eze sikhulume naye ngimtshela hayi sisi wami ngikubuke ngakuthanda mfethu. Yabo angifuni ukuqamba amangu yabo. Azi angibuza azi pho yini uyamazi into ohamba naye.
uyabo ngithi mina ngiyamazi umfowethu yabo athi ngithi mina ngingakuthola kanjani-ke mfethu mekuthiwa ngifuna siqhubeke nengxoxo yethu angitshengise ukuthi hayi ngisebenza la kule saluni le yabo ukuthi siqhubeke nengxoxo yethu uzongithola la ngithi okay yabo ukuqala kwethu ukuthandana naye uMandisa yabo ngampela ngibuye futhi sengihamba ngedwa ngimbize sixoxe iqhubeke ingxoxo yethu yabo ngokuthi igazi-ke shuthi elazwana ngoba ngeke ngiqamba manga wangithanda same day uyangijwayela uyangijwayela phela ayikho into efihlile ngoba njengoba wangithanda same day ukube ngangumuntu omsebenzisayo nami ngathini bawuzodlula lo same day ngoba lo same day asikaze senze luso saqomana sashintshelana inamba wahamba ngahamba kwashaya olunye usuku futhi ngize ePinetown saphinde sahlangana ilana-ke khona-ke sesiqala-ke sesiba connected yabo ngendlela sesibonda kahle naye yabo ilapho sesithandana nje kahle-ke njengoba kuze kube manje-ke nayo Mandisa and sidlule ey'ntweni ey'ningi mfethu naye yabo. Bafo uMandisa une-background ecishe ifane neyakho. Isho ukuthini leyo nto kunina ukuba ney'nkinga ezithi ayifane ngokwemindeni? Mina mfethu uyabo mina ngangingazi kodwa ngathi wathi mengichazela yena nge-background yakhe ngathuka yabo ngoba mengiyilalela ngiyabona ukuthi hayibo lento le semngazi ukuthi ubebukela kumina noma bezwe into engimxoxela yona njengoba naye esengixoxela yabo ngathuka futhi angamfihlela ngamtshengise yazi nami mfethu ngikhule kanje ngale ndlela ongichazela ngayo noma kuhlukile kancane kodwa nje impilo yethu icishe ifane yabo and futhi sobabili asinabazali yabo mfethu leyo nto engabona ukuthi shuthi iyona ndlela mfethu eyenza ukuthi iyona ndlela esihlanganiswa ngayo yabo ukuthi mfethu sibonde more ngoba sesinesikhathi sendawo futhi siya understand that uMandisa noma singaxabana manje abhekele ngibhekele ufike wena ukhulume ngami kuyena ukhulume ngami kuyena kodwa azi ukuthi ngeke kuphela u5 minutes engakuyona manje sikade sixabana meke wathola imali ngeke ayisebenzise engakangiboni ngisho uyisebenzisa sekukhona mina nami futhi ngonjalo yabo angidle ngadlila kahle ngadlila bheka azangisole ngize ngimthethise ukuthi Mandisa bekufanele uthenge into yokudla noma bekufanele uthenge into yokubhema sungazi ufe mfethu imali uyipheze akakwazi ukuthi sekuyazenzakalela ukuthi akakwazi ukudla ngingekho ngoba ngisho kuthiwe sebusuku professor akalali lo ngakabuyi mina akalali ngaze kusekuseni ehlingani serious uma akalali uMandisa ngakabuyi yabo ngibona ukuthi nje mfethu sasidalelwene nayo uMandisa sasidalelwene ngoba uMandisa usebuya ngisho khona le ngikhulele khona ngebengazi ukuthi sekhaya kaNdengezi yabo ubuya khona naye ubuya khona bekangivakashele sihlale naye yabo nje mfethu indlela ngithanda ngayo mfethu akekho umuntu osike wangithanda njengoMandisa. Uke wakhala ngesimo esinzima ekabhekana nasempilweni yakhe uboshiwe ngicabanga ukuthi inyanga no2 weeks nibanjwe kade nibhema usitshela ukusuka nokuhlala bokuze bayebhekene nabo sesicela ukuzwa iside lakho ukuthi wena
uthathwa ngamaphoyisa ufaswa ufika uthola ukuthi ushawa ngeremind wena kwakwenzakalani empilweni yakho kwakwenzakalani because yena ngapha wayengaphili yena wena kwakwenzakalani kwena if ungasilandisa lenyanga no 2 weeks yabona leyo nyanga no 2 weeks kwangazo sihlambe imoya indlela ekwawenza ngoba manje first day bengithatha ayena nokuthi mhlambe sengingaphathi first day nje bengithatha bengifaka insimbi umuntu oqala ofika emqondweni wami uyena yabo ngoba nawe uyabona and okuwesike futhi ayileyanto le ngizothathelwa umuntu oseceleni kwami omunye usebalekile yabo ayikho nje into engitholakale nayo yabo ngathathwa saboshwa ke nje mfethu into ebiyenzeka kumina bengingakwazi ukuconcentrate even ngisho izinto ebezenza ejeleke mfethu ngathi nginombolo ngeke ngikufihle lokho yabo nginombolo ejele kodwa ngikutshela ukuthi SCR nesasikhona ngangakwazi ukuconcentrate ngangihleli nje kanje yabo abafethu benza bakwenzayo bephansi phezulu ngihleli nje kanje yabo yini uyena osemqondweni wami ukuthi ngabe unjani ekhona yabo mfethu okuwesi la ebesilala khona lento eyenzalayo ngiqale ngayiphupha ngayixoxa yabo ngayixoxa iyona esibuye emqondweni ukuthi yazi njengoba ngithathwa kanje ungenzeka ukuthi idlozi lami elingisusayo lapha kodwa manje umandisi njengoba eselengeningi yabo mina ke bafinto mengayiphupha ngikutshela mfethu ngize ngikutshela ukuthi inkani ke mfethu yakho mina kodwa sengikutshelile bekufanele ngikutshele yona futhi ungangilalela ungilaleli ngoba angikaze ngiphuphe into ingenzeki zonke lezi zinto ebezenzeka la kufa abafethu bengiqale ngiyiphuphe bese iyenzeka ngisho kufa abafethu ngaphansi kwebridge uqala kwami nginoSiso Mandisi ukuthi into bengiyiphuphile iyenzeka yabo bese sendlalile sesilala sihleli siqeda kubhema sihleli esendlalile sesilala wathi mase uthatha ingubo yongibhatha ngoba lenye wayehleli kuyona yabo wathi uyayithatha ngayihlwitha ngahlwitha nale ngaphansi ngathi ngicela sambe la wathi hayi ngeke sandile sambe sebe kanti manje segazi lami ngilizwa kahle bese ngicela sambe la ngiyacela wathi mase uyagoloza ngavele ngamshiya ngasuka ngahamba definitely sure ngiyazi njengoba ngihamba uzongilandela kuyamphoqa ngishiye ingubo zokulala zomina asifikanga eKFC asifikanga sathi siza ngala kwaqhuma isibhamu semesiqhuma isibhamu athi mina Mandisi hayibo sandile ucricket ngithi mina ucricket ase ngithi mina akuwona cricket lo isibhamu ampela wathi mephendu wabona iquantum yabo kuvelwe ngamawindi bonke labafethu bebelele ngaphansi kwebridge liyehla liyenyuka liyehla liyenyuka bayadubula abanye bayabhuza bagcwele umgaqo yabo mfethu mina nje Professor uMandisi mfethu ngamhlanganiswa abadala nami yabo noNkulunkulu yabo ngoba yonke into mfethu esiyenzayo mfethu akwenzeki mfethu ingenzeki mengeke uMandisi eduze kwami njengoba nje siphanda sobabili ngingahamba usuku lonke usuku lonke kungingatholi kungahlangani yabo negazi lami liba phansi kodwa nje mekhona izinto ziyenzeka yabo indlela mfethu sinoMandisi esiconnecta ngayo yabo siyaconnecta kakhulu isho ukuthini lento lezanda yabo angazi usisho
Ngangisele ngithi uma ngibona uyindoda yahlala ihamba nomfazi kwenze njani? And ngeke ungisole ngihamba ngedwa hlezi sihamba sobabili. Kukancane uzongithola ehamba yedwa. Mehamba yedwa boys akayi kude. Usuke kanje la eduze. Kodwa nje most of the time ekusuzohamba ibanga uhamba nami. Yabo ngeke ungisole. Uphi ubaba wakho ngqo okuzalayo? Angizi? Uphi ubaba wakho ngqo okuzalayo uma ulanda umlando usasa nemlando? Ukhona. Awukhona ubaba wami ngqo ongizalayo. Yabo. Kuukuthi ke mfethu yabo njengoba nje ngingakhulelanga ngaphansi kwakhe naye. No sisibakhe mfethu mina okwami kuyinkinga professor benginokuthi mengifika khona usisi wakhe omunye ekuthubusi yabo hayi usisi wakhe futhi akuyena usisi wakhe umshana ukuthi phela ukhulile yabo uyena ungathini kubo kagogo kababa yabo uyena njengoba ekhulile osebheke ikhaya yabo ngoba ubaba naye umuntu osekhulile futhi akasekho la ebekade sijwayele khona usokhe ubaba simithola la yabo la kagogo yabo useyiphumele naye wakwenye indawo yabo manje benginothi mengifika la nathola ukuthi noma ngithinta mfethu ibhodo yabo ngifuna ukuphaka lo sisi lona kubo yena nje mfethu ethi hey ungathinti lapha awume ngizokuphakela yabo kokuqala nje akukhona ikini la yabo yini ima wakho akaze nakutshele yabo kube yilaba abanye abanje kuthiwa hayi ngeke lo ungamnaki yabo uzohlalela wena nje ikini la mufike la ekhaya wenza noma yini ngisho ungahamba ungene emakamereni wenzele ikini la yabo uyena nje yedwa angazi naye futhi ubaba lo mfethu akazi mhlambe atshengise kuumuntu bese ungathi onenkinga ukuthi mhlambe akuyona ingane yami le cha akakazi indlela ngithanda ngayo ke yena mfethu yabo noma kukhona phela lokho yabo ukuthi sengibhema lezi zinto lezi yabo Wasandile uyazi ukuthi unamandla onikwe wona eso yazi ukuboniswa even imbhalo yaseBhayibhelini iyabhalwa ngabantu ababeboniswa yeah izambulo imbono uyambulelwa into ngaphambi kokuba yenzeke babili bathatha abantu mfowethu abaphathiswe leyo nto leyo it said ukuthi uphathiswe lento manje uhleli nayo le ehlathini ya uqinisile ngoba khona umama osekwangitshela leyo nto athi nami lento le njengoba uhleli nawe la uzohamba ube nenkinga bazokhathala ukukutshengisa washo njalo lo mama wathi kunezinto ezokwenzeka ozothola ukuthi inkinga lezo obhekana nazo zidalwa ilento le yabo fanele nje uzama ukuthi usukume mfana ngoba uyayibona lento le yabo noma ungenawo amandla kodwa uzama ukuthi uxhumane lo munye futhi onabantu abadala ekwazi ukuthi ekusize yabo engakusiza kuma ukuthi mhlambe musu right ukwazi ukuthi ukhanyise yena yabo ukwazi ukuthi usiza ngoba lento izohamba ihambe inkingi lo mama ngangikade ngimxoxela iphupho engangiliphuphile yabo ngoba ngathi iphupho engangiliphuphile sasisolwayo yabo sibhukuda sibaningi kugcwele abantu bese emva kwami bonke labantu laba mina ngingaphambili kuulwandle phambi kwami yabo kushaya amagagasi la kuulwandle phambi kwami bese ngibona inyoka isidumbu senyoka kodwa ikhanda angiliboni umsila ngubona ngibona nje isidumbu yabo imhlophe namaqhapaqhapha engathi ingwe xoxele inswathi
inhlabathi yamanzi umonya ocele lo mama lo athi hayi yabo lelo phupho lisho ukuthi wena mfana wami kahle njengoba ungaphambili la olwandle kukhona abantu emva kwawo usho ukuthi fana ubomholi wena funisa umele lento labantu laba njengoba besemva kwakho njengesusi baholo wena njengoba nila ilwandle yabo le amaqapaqapa lawayana owabona kulenye okuyibona iyona ngubo yakho leyana kufanele ngabe kuyo ilanda usho kanjalo wathi fanele isumele lento sandile yabo ngoba nami ngakusiza yabo ngikuxhumanise nomunye uma ngimchazele isimo sakho yabo indlela abeka ngayo kuwukuthi ke mfethu ulesimo salezi zinto lezi esidlayo kunezinto ongayinaki kodwa serious yabo isikhathi esiningi nje mfethu okuserious awukwenzi mfethu uhambisa yona phambili so lokho kuzokusiza ugcina ungabisanakanga yabo indlela eyinkinga ngayo lento esidlayo mfethu yabo ayikho right ngoba izinto ezibalekile ziyasala emuva njengoba isikhathi sihamba nje zisala nawe uya ngokukhula ugcina lokugcilela ungazenzanga yabo ushintsho ungaliboni ukuthi uqala uvuleka amehlo sewulazy yabo mina nje mfethu ngeke ngiqamba manga professor nginesifiso mfethu ukuthi ngolunye usuku lento lengiphume kuyona ngiqamba manga mfethu angisayithandi mfethu yabo angisayithandi nesifiso mfethu no kuzolunga bafu yazi nginemibuzo eminingi yakho engicabanga kodwa ukuthi ngeke ihlale kahle namuhla kule episode no izoba ne-episode yayo ubuye ngizodila nawe nje ngqo namhlanje ebesikubizele khona ukuzozwa indaba yakho noMandisa ayo Mandisa uthakaza ayibona into nje umama lo uthakaza sibone isimanga sendoda ezinje manje into emesengiyibuka ukuthi hey labantu banama background afana iphi advice ongayinika abantu mhlawumbe abathandanayo o umuntu ofisa ukuthola umuntu azothandana naye yiziphi izinto akumele akwazi ukuzibheka kumuntu ukuze mhlawumbe bezoba ne relationship right bethandane befelane futhi njengoba nifelana ngokucabanga kwakho mfethu yabona mfethu ukunderstandana mfethu ikona okubalekile understandana balekile umuntu wakho kumthanda kubalekile yabe nongezwa ngomuntu oseceleni ngomuntu wakho umuntu wakho fanele mfethu uzwe ngaye noma kuthiwa wenza ukuthi kuba ukuthi wena okay wenza ukuthi kodwa angikacuniseki mina ngingakakuboni lokho fanele ngikubone ungathathi mfethu ngelokhu lokuthi ngizwe ngobani ukuthi uMandisa ube nendoda yabo fanele noma ngivuma kuyena ukuthi hayi uMandisa uyabhedwa uyangijwayela usemane nendoda kodwa ngiyazi ukuthi mina ngifika kuMandisa ngizofuna ukuthi lento ngize ngiyibambele ngeke ngifike mina ngumuntu oyolwa naye yabo ngisuka kulo ngoba nje ngifuna ukuthi ngisuke eduze kwakhe nalesicefa lokungicazela sona nje mfethu ukum-understand umuntu wakho umnike nothando mfethu yabo kubalekile ukumthanda umuntu wakho uma-understand ngoba baningi mfethu abakhalayo ukuthi indlela enibambisene ngayo kunabantu abashadile abangabambisene kanje mina kuwekhale mina obhuti abashadile abadala azasho ukuthi ayifala ngiyafisa mina yazi ukuthi umfazi wami ube kanje njengomuntu wakho kanje yabo sibambisane kanje indlela enibambisene ngayo yabo ngiyafisa ayifala yabo yini mfethu indlela esibambisene ngayo siya understandana mfethu kakhulu yabo
and angikazi ngembambe noMandisa nendoda kunalokho yena oseke wabamba mina. Yeah. Bengihlezi ngimbona ehamba yedwa la ngisho ngekho. Ngithi usuwaba inkomo edla kodwa ngoba nesi uboshiwe ubaba. Ngangine stress ngangine stress ongangokumi. Yebo believe 2 weeks ngangingashi mina. 2 weeks serious. Ngangiphuzela amanzi. Ngine stress mfethu yabo nje ngiphuma naye wathuka ukuthi ayibo wazaca kanje. Mina sekutshela ukuthi ngathi ngiphuma kuyena ngacelana. Ngeke ukhona ngacela ukusho. Yabo. Ngoba bengadleki. Bangadleki mfethu. Yabo. Kwase ngijwa yabo nje usuku lokuqala. Ngathi ngivuka ekseni. Kambe ngila. Yabo. Cabanga naye uthi wathi mayivuka ekseni wathi kambe lo muntu uboshiwe. Impilo leni iphilisa yona. Ngasho ngathi awema umama ngabunjani la yekho ngoba ngiyamazi Mandisa uyangithanda. Ngiyamazi. Uma upapa ukhumbula ukuthi uboshiwe kufika mini. Ngastress ngagcwala inyembeza. Ngagcwala inyembeza amehlo mfethu ngoba ngiyazi ukuthi yabo njengoba ngingekho. Mfethu. Uyigwala-ke njengoba siphanta futhi nala siphanta khona kuzofika abantu befuna ukumphuca izinto abafana ileyo nto nje ngiyicabangayo ukuthi uzohetheka mfethu kanti angifuni umuntu okhalisa uMandisa mfethu. Yabo. Angifuni kuba ngcono fanele ngisho ungishaya kuba ngcono uma usashaya futhi ngiyakutshela hayi bafo kungcono uma usashaya mawusuwelela ngala. Uwelela ngala hayi ngeke. Yabo. Hayi ngeke na. Hayi akulungi. Uyadakwa manje. Hayi serious. Angakutshela futhi naye. Hayi akulungi. Usuwelela kuyena hayi usuthi into ma phela. Yabo ushaya uma wami ongizalayo ngoba mina kumina uma ongizalayo. Indlela mina engimthatha ngayo. Yabo ngoba yikho into ayenzayo mfethu ngingayenzi yabo ayikho mfethu uMandisa uyangilwela mfethu ayibe Mandisa ukwazi ukuthi ngixabana nomuntu engilwele usanda kungilanda kubantu Mandisa bengithathile ngigqoka ijacket bethi bayongiphosa eweni yabo la e-workshop bengibophe ngozankosi uMathemilad. Kodwa nginaloko wafika qathatha mfethu. Futhi ukuba wafika ngahlambe ngabe bahamba nami laba bantu. Kodwa wafika. Yini kwenzakalile futhi mawungasi highlight us no 8 minutes waselibethi ufuna ukunika uMandisa akhulume kodwa usitshele kwenzakalani. Uyichaze woza Mandisa. Baveli. Awuyichaze kwenzakalani. Hayi niyangazi ke mina. Ngize ngale ndaba le echazo Sandile yase workshop angazi ngakhohlwa kanjani ukuyichaza. Yanginika istress le yanto. Kwakungigqibelo. NgoLesihlanu sasikade sigalapha kuphuma imiqomo la eSan George. Shuthe emqomeni ngivuse ijacket. Le nhlobo yama jackets lengathi yokhagada yabo kodwa ijacket. Yeah. Ngithathe le jacket ngoba ubona ukuthi yabafana ngicabangela yena futhi. I-security la khona lapha la kuphume khona imiqomo. Licele lithi cela ngidayisele. Ngithi mina cha ngeke ngize ngikwazi ukuyidayisa. Asandile ke. Angincenga umalume ngithi ngeke ngize ngikwazi. Ngithathe ngigoqe ngifake plastic ngifake ekubhaka uthatha ubhaka ngubelethe sengiqalapha ususemhlanu ubhaka sengiyasaba phela nje beyifunile usengathumela mhlambe noma iliphi iphalo ukuthi alikhiphe nje bengibhizi nemiqomo yabo. Sandile ukalapha eminye imiqomo ukalapha imiqomo yase imaphi lapha ngezansi yase leli flat leli elikhulu lapha ngezansi.
It doesn't matter. Ngase music school leli ngezansi kwase music school. Uyikalabha kuleyo the-gables uyikalabha lelo flat yena mina ngila phezulu lemgqomo yakhona e-music school. Anyuka uSandile esephethe izinto nami sengihlanganise zami ade ngiyikhipha la. Ngimkhombise ijacket. Ayithanda ijacket. Sifake esikhwameni hayi sale. Ayihlali nje nale jacket esikhwameni yabo yinsuku nje amasonto. Kuthi ngelinye ilanga kubanda kumgqibelo. Ayikhipha uSandile le jacket esikhwameni. Ayigqoke. Athi mayigqoka kube khona lokho professor egazini ngithe eSandile. Ikhumule le jacket. Gqoka ijacket yami yabo. Hayi angafuni ukuyikhumula. Ayigqoke nayo uyibona indlela eyona uyayithanda yabo. Ngithi khumule mfethu angafuni sibange ngempela ukuthi ayikhumule le jacket agqoke yami. Ngoba igazi lami angilizwa kahle nje bese ayigqoka. Angafuni ngimnyeke futhi kanjalo. Hayi sambe. Siyaphi esitolo commercial la siphanda khona. Sifike sihlale eCommercial siphandele sibuye sithunywe lapha ngibizo ngaphakathi esitolo bangithume yabo ngibathengela ama takeaway ukudla babuye bangipho 10 rand abasebenzi bakhona yabo nomunye usisi wakhona osebenza khona lapha ya ethu nombuso uyangithanda ke ngimthathisa okama ayikho into engayikhulumi naye and ngisho into engicelayo kuyena uyangenzela mengabe enawo amandla. Uyangithanda lo yasisi futhi nami ngiyamthanda. Okay. Ngithi ngibuye okuqhamuka omunye umama uphethe amakesabhiya. Uyapi uyelibhadi. Athi cela ngimphathise lamakesabhiya. uSandile uyephi ngaleso sikhathi uyodayisa igqoko ezu2. Ngihambe nalo mama. Awungithema ngibuya. Ngizwe ngabantu kuthiwa hawu uSandile kade la ubanjwa abantu bahambe bemqhuba. Ngithi mina abantu bahambe bemqhuba bathi ngithi mina yini kuthiwani thiwe ijacket la igqokile intshontshe wejacket. Umnini wejacket wabanjwa inkunzi. Wathathelwa u1.5. Wathathelwa u3 camera wefoni. Walala kwikhoma 3 months. Yes. Njengoba le jacket isetholakala igqoko bani? uSandile. Shuthi uyingxenye yalabantu abambamba lo muntu. Bahambe naye. Shuthi uyabachazela ukuthi hayi le jacket ngayinika oMandisa. Ngithi mina pho bathe bayapi naye yabo. Bathini? Bathi baye workshop. Ngisuke sometime njengoba bengitshela la esitolo. Suke sometime ngidwebe ngiye workshop. Mangifike eworkshop ngiye police station workshop. Mangifika ngifike epolice station sanibona kuthiwa yebo. Ngichaza nenkinga la abantu bathathe indoda yami kanje athi amaphoyisa no siyeza ukuthi uyakhuluma kodwa sikunderstand. Breathe in, breathe out, wehlisa umoya usichazele kahle ngoba sikuzwa thina uthi uthini. Ayina ngempela ngehlisa umoya ngiphefumule kahle. Thiwa yakhuluma bese ngiyachaza ngithi la bengiphathisa omunye umama ngiyelibhadi. Sengizwa ngabantu mase ngibuya ukuthi indoda yami isithathwe abantu thiwa ibamba umuntu inkuthi. Bamthatha bahamba naye. Thiwa bahambe bemshaya. Thiwa kaze bafika abantu abanjalo lapho shuthi igebengu. Ngithi mina kanjani kube thiwa beze la e-workshop. Athi amaphoyisa sisike sizedlale ngawo. Ngeke sizivumela ukuthi amaphoyisa athathe umuntu amshayele la epolice station. Washiya kanjalo amaphoyisa sakhuluma kanjalo ngiphume ngiyinkamvu ngibuye lapha esitolo. Shothi ngalesikhathi mina ngiye workshop bona bayabuya times2 beze esitolo bazobheka mina. Bayafika angikho. Thiwa wena mfana usenzile okokuqala lo Mandisa simbhekile sangamthola. Sesibuye kwesibili sifuna yena lo Mandisa still akekho. Udlala ngathi wena uzolikhuluma iqiniso. Sokukhombisa thina uzoba.
sebehambe bemshaya phambi kwabantu. Umuntu nje ontshontshile mebuza ukwenzeni babamba inkunzi, wabamba umngani wethu inkunzi lo wahlala kwikhoma 3 months umngani wethu. Kuthiwa shayani. Abuze komunye umama athi okay mefika uMandisa sizothi nimnyisaphi manje ngoba nje bengekho usuke ye-workshop eyobheka nina. Basho ke bathi mutshela ukuthi akeze kuma-terminals e-workshop emabhasini uzosifica khona. Ngithi mina okay. Bathi lwathi lo mama okay. Ngibuye ngithi ngifika ngithi mina hayibo oledi angibafici nje e-workshop e-police station. Athi uma basuka la manje bahambe bemshaya Mandisa West sebembophe ngisho ngozankosi bahambe bemshaya ubosho. Ngithi mina bashone ngamaphi sekuyanetha professor mhlawumbe 3:03 kuyanetha ngakhumula ijacket ngajuluka kwashisa. Ngathi mina bashone athi uma bashone e-workshop kuma-terminals bathe ngizobafica lapho hlaba ngejubane ubheke khona kuma-terminals. Tshela ukuthi ngathi ngihamuka ngiyambona uhleli phansi kanje. Angithi ufasiwe ngemuva kanje uhleli phansi kanje iyashinduka. Ngathi ngiqhamuka ngangimemeza ngathi Sandile baphenduka kwathiwa ya wena uMandisa ngathi ya imina uMandisa intombi kaSandile imina kwathiwa woza ngathi ngiza lapho vele. Kangisondela ngifika qathatha ngathi nimshayela yini nimshayela yona. Kwathi ungasibuzi kanjalo nesokushaya amabele ngathi nima ngangishaya amabele vele naye senimshayile wakwabamba bayinkunzi. Anibuzi ngani indaba ningalindanga nahlala nangilinda ngoba phela ngiyathunywa ningilinde ngithole kahle information bese niyamthatha ke niyamshaya. Yini nimshayela yona. Kuthiwa sisi umnini wale jacket njengoba itholakala entodeni yakho wenzeka kanje. Ngithi ijacket yakhe ishwa yimina emgqumeni. Mina manje nginganithatha sesandoji kulelo flat. I-security engayikhipha phambi kwalo laze lafuna ngisho ukuyithenga nganqaba plus kusebenza lona. Asambeni manje siyekhona. Kuthiwa ngesenze leyo nto hlala abantu ngithi okay singakhulumi kakhulu. Uphi umnini wejacket? Kuthiwa ume simfonele bahlale phezu kwefoni titi bakhulume naye. Kuthiwa le ndaba yes. Thandaza ke sisi indoda yakho siyoyishaya sibulale bese siphose ebridge. Ngathi mina ngiyonisiza lokho ngilindele mqaqeni kwathiwa ngese mqaqe ngathi ngeke azabaleke nje bese ngifikile khulekani ngekabaleke emqaqeni ningamfasi kanje ngozankosi ngoba kanacala innocent. Banqaba ukumqaqa ngathi yekane kokumshaya musana ukulokene emshaya lindana unikazi wezinto bese gcwalisa inombolo bese niyamshaya ke seyigcwalisile inombolo. Nangampela kuphelanga isikhathi professor suke eqhamuka lo bhuti. Yazi meqhamuka lo bhuti uqhamuka uphethe lezagila zamanje lezi ezibaziwe. Uhamba ushaya kanje ndoda isagila ikhanda ingaka. Uhamba ushaya kanje. Ufaka imask lehamba la engathi isikhafu nesigqoko ndoda. Ubona la nje yena umbona la kuphela awumboni kahle. Abeqhamuka afike ngithi mina sawubona. Athi nabo sawubona. Ngithi yaphila athi yaphila. Bese yaphenduka abuka uSandile ambuka bese yaphenduka abuka abangani bakhe. Athi madoda bathi athi angithi niyangazi ukuthi angubhema ugwaye. Bathi angiphuza utshwala. Bathi athi nalabo bangibamba angazi ukuthi kwenzeka kanjani kwabavumbukapi kanjani ngoba ngibhema ngiphuza. Kodwa bafethu ngeke ngize ngiqamba amanga. Yabo lo buso lobo qala ngisho ukubona. Abantu abangibamba inkunzi ngiyabazi. Lo mfana lo angimazi. Kuhlanyisa. Ngathi kuthiwani ke makunje. Mmemeza workshop waphenduka odayisa. Ngathi makunje kuthiwani senimshayela ngithi nangu unikazi uyasho ukuthi akamazi uyaqala ukumbona yabazi abantu abambamba inkunzi. Kwenziwe njani ngoba senimshayile ke kwenziwe njani. Washintsha umoya. Yazi usethini? 1 umshayela ukuthi uphoxa isibongo sakubo kaMkhize. Alikho iphara kaMkhize. Yes. 2 usenzela ukuthi nangelinye ilanga mengabe ethola into
angavela ayithathe ayigqoke ngoba akazi ukuthi isuke ihlukane kanjani nomnikazi wayo. Ngathi mina oyengako lokumele ashawe kanje. Bathi hayi bayaxolisa. Ngathi bhuti wami ngiyalibonga iqiniso lakho. Inhliziyo nayo uhlezi unayo ngoba ukuba ubungekho shuthi indoda yami ibisiyofa ifele into engayathi. Ngisho sengibachazela ukuthi ijacket ngayithatha apha asambeni siye khona umuntu wayesebenza ukhona engayithola phambi kwakhe abafuna. Umbuzo uthi ke manje ijacket yiyona ngempela yakhe lo. Iyona ngoba bayipeqa la kukholo khona igama elibhaliwe la. Iyona ibona mabesho. Manje into esingiqala ifika kanjani kuleli flat izingene emgqomeni shothi umuntu abantu abagangile oyedwa abafana bahlala khona kulela flat. Kodwa manje abafuni sekulona iflat. Siyothola information kahle. Bayanqaba ukuthi kiwe khona. Yabo le yodwa. Shothi umuntu obamba inkunzi uhlala kulona lela flat nabangani bakhe ngoba lo bhodi lo uthi abantu abambamba babe u3. Usandile sihlezi thina sihamba soba u2. Manje iletha sifundo sini leyo nto leyo kunina njengabantu abaphila ngokucosha izinto ngokuthatha izinto cause yabona ukuthi wacishe wafa. Hey. Wacishe wafa kanti. Omunye nenhliziyo emboya engavela ethi uyi efuna ukubhodlisa impilo. Ngiyabonga. Impilo yakho. And ngangimincele lo nto professor ngifuna ukuqamba manga ngoba abanye banjalo mfethu. Umuntu elahlekelwe u3 camera u1.5 walala kwi-coma 3 months. Wengabuya ngempela athi uyena ngoba vele iphara maphara konke kuyafana. Uyena kodwa lo yabhuti waba nalo iqiniso. Wakwazi ukuthi asho ukuthi akuyena. Kona ukukalapha kwethu kuhle kubi. Ekuhleni kwakho kuhle ngokuthi asihlukumezi umuntu, asitshontsheli umuntu, sibalekela nokucela abantu. Ingakho sikhetha ukuthi sicoshele lezo igubhu abaphuza ngazo ama-drink amathini yabo ama-cardboards singene etoyo sambe sicela udoti uplastiki ngoba sifuna ukuhlukumeza abantu sikhalisa abantu imali enyembezi ayikho right. Kubini kwako izona ke lezo zinto uyayithola into emgqomeni fethu uyibuke uyithande njengomuntu ohlala la emgaqweni. Awunayo into yokushintsha naku usengithola ibhlue anginayo into yokushintsha lo size wami. Ngiyalithanda ninalutho ngoba sibuye sithola izinto ezinama price fresh emgqomeni. Ngiyathatha ngiyagqoka. Kanti umnini walo uhlukane nalo kabuhlungu ngempela. Angazi mina yabo mina ngikhiphe emgqomeni. Sengizofela icala engalazi engalenzanga ngokuthi ngishawa ukuthi anginalo ibhlukwe naku sengithola ibhlukwe sengiyathatha ngiyaqoqa. Ngeke ngiliyeke ngoba ngiyalidinga. Kanti manje umnini walo uyakhala. Ngiyayibona leyo nto sengisenkingeni plus akulula ukuthi ngikholakale ngisho sengisho ukuthi akumina mina ngikhiphe emgqomeni. Vele amaphara alibamba lishisa. Angithi kusho njalo sithi silibamba lishisa. Vele amaphara alibamba lishisa. Ngeke vele uzusho ukuthi wena icala luwumphiyo. Sengiyalimala kanti angimena ngempela. Mhlawumbe ekuhambeni kwesikhathi useyathola ukuthi ubani abenza leyo nto. Ngeke asangitshela ukuthi hayi mfethu ngiyaxolisa mhlawumbe ngafa. Uyoxolisa abusengashona. Noma mhlawumbe ngesikhathi ngishawa mhlawumbe kwakhona indawo errong engithinteka kuyona mhlawumbe ngahamba ngewheelchair. Yabo into ekanjalo. Akuselula ukuthi abuye azosho ukuthi ngiyaxolisa ngoba sengiyisigoga ngenxa yakhe. Ngento engingayenzanga. Njengabo labo esibashoya abasha usandile. Bathi benze lo nto kwaphela 2 weeks 3 weeks. Bashaya iphara lithi liqosha isigubhu bebele nhlobo le bihlala babe isekele yabo khona isigubhu phansi iphara liyocosha isigubhu se-drink u2 liter we-drink usu-empty liyakalapha lesicosha ngokuthi bayiqhwaga zase-workshop bebaziwa bashaya iphara
lavuka esibhedlela iphara. Kanti bathi into iphara wrong, iphara lizalwa i-owner. Wabuza ubaba umfana uthi mfana wami kwenzekeni, wachaza umfana wachaza umfana. Wabuza ubaba uthi bahlalaphi labo bantu kanjani kanjani. Wachaza umfana achazela ubaba wakhe. Emini kababa behleli besenza kona lo bugwegwe babo bokushaya abantu bebeka imvubu ney'nduku. Kwafika kwapaka i-ethos, afika yadedela. Sikhuluma nje namhlanje samba phezu kwabo bonke. Samba phezu kwabo. Ngathi uNkulunkulu uyiphendulile iy'nyembezi kaSandile. Thina asibathintanga senzanga lutho ngoba sinawo vele amandla. Shuthi basho ukushaya uSandile nje basho lento abayishoyo bamxhaphaza kwaphela kanjalo. Umdali wasiphendulela. Hayi ugeqa amagula. Siyabonga bafowethu ukuthi nifike, siyabonga nawe Menkosi ukuthi umehlule umfowethu agcina afikile. Nengicabanga ukuthi le episode isiqalo sama episode amaningi okumele sibe nawo naye, because I think kuningi akuphethe mgodla godleni wakhe ongakwazi ukuthi kulekelela isizwe futhi kusize nesizwe ekuthenini sigcine naso siphume ezidakamizweni. Uhlelo noma ingosi i-How I Ended Up in Drugs lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni nempilo ababhekene nayo ngaphansi kwezidakamizwa. Sisuke singazile ukuzoyiqhayisa noma ukuzoyigatsha, kepha sisuke sizoxwayisa umphakathi. Kungaba kuwena ukuthi konke sikukhulumayo ukuzwa kanjani. Thina kodwa sisuke sizama ukwenza ukuqwashisa abazali, siqwashisa umphakathi, siqwashisa izingane ezikoleni ukuze beyigade bengagcini bethatha indlela ezingabenza bephelele emgaqweni. Kurafa emgaqweni njengobuzwa wajika emlonyeni wengwenya, sekukaningi jika emlonyeni wengwenya ecishe shona nezinto angazenzanga, okusho ukuthi ukungena kwakhe ezidakamizweni uzibeka engcupheni enkulu yokuthi ungafa ufela into ongayenzanga futhi ufisa okwenja kwanto yakho ingalandelwa kuphelele lapha emgaqweni. Ngakho ke siyabonga bafowethu ukuthi nigcine nifikile la manje. Beningeni sakwazi bafowethu ukulinda nibambane seningaphansi. Hawu phela siyathandana, phela babone nabo siyathandana, phela sifihlile. Asifihlile baby, asifihlile baba. Yeah, no, hayi siyabonga kakhulu bafowethu, and I think i-journey yenu izo-inspire abantu abaningi. Ngathi nangendlela izinto ebeyibukwa ngayo endlini seyizoshintsha ukubuka kakhulu. Into engiyifundayo la engathi uma uthola umuntu ozothandana naye, engathi ungathola umuntu onenkinga ethi ayifane neyakho noma okhule ngendlela ethi ayifane nawe. Nizokwazi lapho ukuthi ni-understandane, nibambane, nithandane futhi nazi ukuthi nidingani ukuze niphumelele. Nguprofessor Ngingwakamkhize, ngidabula phansi kwaNongoma esigodini sabho umthetho sohlangothi nakamandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye, cindezela usubscribe button, cindezela nebell ukuzobika amathubeni amahle kakhulu ukuthi makukhona esinye isiqephu esisiposayo izoganqeza ocingweni lakho uzothi nawungena phakathi uzobe usitholela isiqephu sangalelo suku. Siyacela abantu bejoine ne-membership ukusupport uhlelo ukuze uhlelo luzokhula likwazi ukuthi lifeze nezinye izinto esifisa ukuyifeza ngabantu abahlala emgaqweni nabantu sifuna ukuhambela izikole, sifuna ukuthengela izingane ama-uniform, sifuna ukwenza zonke lezi, sifuna ukukhanda ne-rehab, kodwa konke lokho ngesikwazi ukwenza ngaphandle kwenu. Siyacela ke nisupporte yingakho sisenza konke okusemandleni ukunilethela uhlelo olufundisa ngandlela zonke, ngoba ekugcineni uma esehlukene umama nobaba ingane zisala isafarishe, ingane ingagcina iphelele ezidakamizweni. Kodwa masingakwazi ukuthi silungise nabathandanayo behlale bendawonye bakhulisa abantwana babo ngendlela right, lokho kungavika izingane ukuthi nazo zingawele ezidakamizweni. So there are dynamics in life lapho khona okwenza khona ukuthi ingane igcine nayo wele ezidakamizweni. Ngabe ukuhlukana kwabazali, ngabe umzalo oseseledwa ongasakwazi ukuthi umzalo uhambe ogana nengane, zonke lezo izinto lezo ezibalekile ngicabanga ukuthi siyasithola lapha ngaphansi kwe-MPTV1 Foundation.